unyaka ozoqopha umlando eSouth Africa. Uzoqopha umlando ngoba inkululeko yalelwa iminyaka eminingi saze safika khona lapho sithi sikhululekile. Sesiqede amashumi amathathu eminyaka sakhululeka. Kodwa futhi thina esasilindele ukuthi uma sesikhululekile sekudlule zonke lezazinto njengoba kuya negotiate kwenziwa konke siyothi uma sesisembusweni sekuyithina esiphetheyo ebese sicubungula zonke izinto ezasala ezingaphelelanga ukuze inkululeko yethu iphelele. Akusenzekanga ke lokho kuleminyaka engamashumi amathathu sibona izinto zihlehlela emuva. Into esiphethe namhlanje ayikaze siphathe yokuthi sihleli nje singabantu emzini ethu sikhulekile kuvele kucishwe ugesi. Izalukazi biza ngokuthi ucishicishi. Kubona ukudla, kubona yonke into. Abaphathi bezwe ababonakali ukukhuthala ukulungisa lento. Ngeke bathi ilikhuni. Ngeke bathi ilikhuni ngoba yake yafika ngenkathi ngisekuhulumeni. Ngayiqeda nya yaphela. Ngiyasola ukuthi engathi ivuswe ngamabomu ngenxa yeinjongo ezithile. Ikakhulu indongo zebusiness. Asikwazi ukukhohliswa sibadala sibangaka. Asikwazi. Ngamanye amagama indlela uhulumeni enze ngayo zewenza abantu bangabe besamthanda njengoba babemthanda. Kwacaca nokuthi akasabanakile abantu laba esalwela inkululeko esilela bona. Yiyo ke lento esuse lokho. Ngoba sikwazi ukukumela lokho. Kodwa ke sesithi sesizolungisa konke manje. Ayilungile nendinga. Sesizolungisa konke manje ngoba kuningi bekusasela. Kuningi besithemba ukuthi kuzolungiswa kugcwalise ukukhuleka kwethu. Sineyinkinga ezinkulu abantu abangayiboni. Iningabi. Ufika eThekwini kuthiwa you are in the city. Sedolobheni. Uthi usekhona eThekwini ungakaphumi, mawuthi nje kancane kuthiwe you are now in the township. Yini ubekhona umehluko phakathi kwe-city and township? Township yenzelwe thina. Why? Why kungabi city yonke? Uyayibona leyo nkinga? Siyayibona kahle? Yini thina yithi esitholakala siphuza nje usuku nemini? Isizwe sisakha nini? Sase South Africa.